Minister of Trade, Industry and Competition, Umnomzane Pakstau, has tested positive for COVID-19. Amanga-ke lawo. Amanga-ke lawo. Polisi. Uphalo Mthakathi usenqabe isizumbulu semali ethengwa ukuthi ahoxe odabeni labokufika. Kanti uThami Nzuza wodumo lwentuthuko eNewcastle usalokhu eqhubeke njalo nokusiza abantu ngaphandle kokubheka inzuzo. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News with TK Zuma. Sanibonani. Minister of Trade, Industry and Competition uMnumzane Pakstau useteste positive for ingeke uyabona lento ye-COVID-19 sebeqala ukuzosebenzisa yona ke ekutheni kuvaleke lento esiphezukwayo ke okuzama ukuxosha bokufika aba-illegal le South Africa. Uyabona bazama ngayo yonke ke manje indlela. Uyazi bafunani ngikutshele mina. Bafuna ukuthi kuyaqamba kushaya umhla ka-30 sebelivalileke izwe bese bethi akho umuntu uthola ukuthi lamasosha kade bethi azosibulala ngibabona liningi kakhulu igazi lizochitheka. Sebefuna ukuthi ke manje bavele bathi akungaphumi umuntu ke manje. Sekufanele silokhu siyotesta ke sishuthekwa lezi zinto ezishuthekwa la ekhaleni eziplazi ibhlungu kanjani liyashandisa. Akuna COVID-19 la. Singazobhedela la. Oh. Siqolise nanti udaba. Statement being released by the DTIC, Minister Dau, that's Minister Pakstau, they're testing positive for COVID-19, and the statement saying that the minister is currently in self-isolation and in good spirits. The minister encouraging South Africans, those who have been in contact with him recently, to get tested and exercise precautionary measures. That is the Trade, Industry and Competition Minister Pakstau testing positive for COVID-19. And of course, statement being released. Uphakelo Mthakathi usenqabe isamba semali ethengwa ukuthi ahoxe odabeni lokulwa nabokufika abakuleli ngokungemvume. Uphakelo Mthakathi ukusho lokhu kwezinye zenkulumo zakhe lapho eveze khona ukuthi kunamadoda thizeni asemfumbathise imali ethize kodwa wanqaba. Lamadoda athi uphakelo Mthakathi akahoxe odabeni lokuthi alwe nabokufika abakuleli ngokungemvume. Okumnandi kakhulu uyabona into engichaze kakhulu nje ayishilo uthi le mali akade bemnika yona ibingamondla for impilo yakhe yonke yena nomndeni wakhe. You understand leyo nto leyo kodwa wanqaba ngoba akungeve kungemali kodwa kungenxa yokulweliswa. Naye ke kodwa ke ngiyazi uyazi naye ngithi uyazi ukuthi umhla wayithatha leyo mali leyo mhlambe ngenxa ukuthi mhlambe usehlohlwa abathile noma sekube kanjani into esikhololayo ukuthi ngeke azayenza umfoka ndabandaba leyo kodwa maye engayenza leyo maye engayithatha leyo mali siyombona thina siyombona ngo-day 1 abantu nje yabo umuntu oke wadlima wasefumjathisiwe siyakwazi ukumbona. Umuntu othengiwe nje uyabonakala uyashintsha nenkulumo kuyashintsha ukudla epletini uyakhumbula umalema wayekade esho lokho anende bamdlisa washintsha usesho kunye uRamaphosa ecampaign wayesho kunye bamfaka imali elokhuzeni washintsha washo kunye nophakela Mthakathi nongizwe nabo Jacinta mangingathiwa nje ngempela kukhona okuthile abanikwa kona bakwamukela siyokubona nje lokho zisuka nje sibone ukuthi okay usebegxisha imali lekuzeni ke siqolise nanti indaba. Kunemali enginqabile ngengiyibale ngoba abanye babantu ababekhona mhla nginikwa leyo mali ukhona naye la. Kunemali enkulukazi ebezongenza mina nezingane zami nomzukulu wami aphile. Ngayinqaba leyo mali ngenxa yezo. Baningi engibatshelile bayazi. Nezinsizwa engihamba nazo leyo nto ziyayazi. Akusifuni yona imali. Sifuna kulungiswe. uThami Nzuza wodumo lwentuthuko eNewcastle usalokhu eqhubeke njalo nokusiza abantu ngaphandle kokubheka inzuzo. uThami Nzuza usezakhele olukhulu udumo emphakathini waseNewcastle ngokusiza umphakathi ezintweni eziningi ezizidingo zomphakathi ngaphandle kokubheka inzuzo. uThami Nzuza usezakhele ugazi ikakhulu entsheni yaseNewcastle ngokuyisiza nge-Wi-Fi kusukela ngezinsuku isabhala ukuze ikwazi ukufunda nge-internet. Nalapho futhi intsha isifuna uku-applya emva kokuphasa umatikuletsheni, uThami Nzuza wayeseqhulwini esiza intsha ukuthi ikwazi ukuthi ixhumane noma i-accesse i-Wi-Fi noma i-internet mahhala. Ngibingelele umphakathi wasesizweni uThami wakanzuza lo. Ngifisa ukudlulisa ukuthi ke abantu abasha bangasondela bezobhalisa ama-license noma ukwenziswa ama-license. Njengamanje u100 usuphumelele nama-learners basewenza ke manje ama-license abo siklasini sino 300 ozwenza total of 400 wabantu esibalekelelile
siyafisa ukuqhubeka sesofika ku-1000. So ongakabi nayo license ohlale ukuthi 9 makasondela. Kulabo abadinga i-stationary for unyaka ozayo sisaqhubeka sabhalisa, i-post izovela la. I-Wi-Fi soyifaka namhlanje kwamhlaba. Umphakathi kwamhlaba awungilindele ngisendleleni zofaka i-Wi-Fi yawo. Osizweni naseNewcastle yonke sisendleleni sofaka wonke ama-Wi-Fi eNewcastle. Siyabonga.